uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiyacela sikhuleke. Baba wethu ongcwele, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, siyabonga Nkosi umusa ongaka usenzela wona. Sibonga ukugcinwa esandleni somusa, sibonga uthando Nkosi usithande ngalo. Sibonga ukunakekelwa, sibonga Nkosi ukuphathwa njengabantwana. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, uJesu Kristu uyinkosi. Baba wethu ongcwele, sizofunda izwi lakho manje, khuluma ngalo. Sinikele uqobo lwethu kuwe, uhlanze izindlo zethu, imicabango, uhlanze ingqondo, uhlanze izindlebe, ngisho nolimi lwethu. Nkulunkulu wethu, njengoba umhlabeleli esho ukuthi sinikela ngisho nezandla zethu ney'mpahla nolimi, ngoba wena Nkosi ukudalile, uyakwazi nokukulungisa. Baba ongcwele, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, siyathoba kakhulu phambi kwakho. Siyini Nkosi ukuthi ungasikhumbula, usicabange. Sikunikeza udumo-ke manje, khuluma ngezwi lakho kulowo nalowo Nkosi, sikwazi ukuliqonda, sililalelisise, ngoba ngempela uyasiphathisa okwabantwana. Uyasiyala, usisole, usibuyise, usiqondise. Ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, udumo nezibongo Nkosi kufanele wena. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngaleli thuba asipha lona. Hayi bazalwane, ngizocela-ke namhlanje sifunde incwadi yeziKroniki. Izikroniki ezokuqala, chapter 28. Sizoqala ukufunda-ke kuverse 9. Izikroniki ezokuqala, chapter 28, siqala ukufunda kuverse 9. Siqaleni ngisifunde. Wena Solomoni, ndodana yami, yazi uNkulunkulu kayihlo, umkhonze ngenhliziyo epheleleyo nangenhliziyo ethokozayo, ngokuba uJehova uhlola izinhliziyo zonke, uqonda zonke izizindlo zemicabango. Uma umfuna, uyakufunyanwa nguye, kepha uma umshiya, uyakukulahla kuzembe phakade. Uverse 10. Bheka manje, ngokuba uJehova ekukhethile ukwakha indlu ibe yindlu yakhe engcwele, qina ukwenze. uJesu Kristu uyinkosi. Izwi-ke leli bazalwane esizokhulumela, khulekela phezu kwalo namhlanje. Izwi esilinikeze nje isihloko esithi qina ukwenze. Qina ukwenze. Kule ndatshana-ke esiyifundayo, ngiyafisa nje bazalwane, ngathi singeyibhekise kuSolomoni, ngathi singasibheka thina uqobo. Ngithe uma ngiyifunda-ke le ndaba, enhlizweni yami nje kwafika ukuthi uNkulunkulu uma ekhetha akakhethi ngoba ebheke ubuso, noma ebheke isiqu, noma ebheke i-status, ukuthi uzalwaphi, ubani, umi kanjani, ucebile, umpofu. Akakubheki konke lokho uNkulunkulu. Kodwa isikhathi esiningi uNkulunkulu ukhetha abantu abaphansi. Kusho ukuthi enhlizweni yami kuye kwafika nje ukuthi kusho ukuthi ngakho iNkosi uJesu yavele yaphansi, yathi isuka ebukhosini yazozalwa emkhombeni wenkomo. Yangazalelwa esibhedlela, yangazalelwa eklinikhi, yangazalelwa esigodlweni, kodwa yangayithola nje indawo eyifanele, kodwa yafanelwa yisibaya nje sey'nkomo, ukuze sazi ukuthi kuyini ukuba phansi.
Yadlula lapho sibona uNkulunkulu uma ngabe ekhetha uDavide. Ukhetha nje umuntu ophansi, onganakiwe ngisho nayifemili, ongathandwa ngisho nawubaba wakhe. Ukhetha lowo muntu. Kanjalo noma futhi ekhetha uSawuli, wakhetha uSawuli wamthatha nje. uNkulunkulu uyasebenzisa abantu. INkosi uJesu uqobo yona ayizange iye emayunivesithi noma ey'khungweni zemfundo ephakeme ngesikhathi sikhetha abafundi, kodwa waya laphaya olwandle. Uma ungakucabanga abadobi bahamba mhlawumbe bahambe ntambama, badobe ubusuku bonke, bengalali, bengagezi, baqhubeke badobe as long bengakabambi. INkosi uJesu uyathatha labo bantu. So ngiyabheka nje enhlizweni yami ukuthi mhlawumbe nawe ngomncinyane emndenini, even ekhaya lakini, mhlawumbe ngomncinyane, mhlawumbe ngonganakiwe, mhlawumbe ngongathandeki nokuthandeka, kodwa iNkosi ikhethe wena. INkosi ibheke wena ngaleyo ndlela, njengoba ibheke wena, qina wenze lokho iNkosi ekuthuma khona. Okay, sibuye kule ndaba. INkosi uDavide waba nombono, waba nevision yokuthi ufuna ukwakhela uJehova indlu. Then ngenxa yokuthi uDavide wayengenzi lutho engakucelanga, engabikanga, engazange acele kuNkulunkulu i-advice. Uma ethi uyaya uDavide nale vision yakhe, lesi sifiso sakhe sokwakha, uJehova uthi cha, hayi wena usuhlelile, waplana, waqoqa konke, kodwa hayi wena. uDavide-ke wayenawo amakhosikazi, kuthiwa wayenamakhosikazi amaningi, kodwa wenza isono, wathatha unkosikazi ka-Uriya. Kwaba yihlazo, uze athi uNkulunkulu, wenze izitha zami zahlekisa ngami, uhlekise ngami phambi kwezitha zami, ejezisa uDavide. Usethi-ke uNkulunkulu kuDavide, kuye lo nkosikazi okune-controversy kangaka, okunesixakaxaka kangaka, uthi-ke ingane ekhulelwe ngesikhathi wenza lesi sono izoshona, kodwa ingane ezolandela lapho iyona ezothatha isikhundla sakho. Baningi phakathi kwethu abangazalekanga ngendlela enhle. Kahle kahle kwakuyinkosikazi ka-Uriya, ngoba phela okuhlanganisiwe akuhlukaniswa. Noma ngabe wayesefile-ke u-Uriya ngendlela engacacile, kodwa kwakuyinkosikazi ka-Uriya, kwakuwumfelokazi. Kodwa uNkulunkulu wathi kumfelokazi, uDavide bekhona amakhosikazi asemthethweni. Kumfelokazi uNkulunkulu wabona inkosi ezokwakha ithempeli lakhe. Mhlawumbe abanye bethu bazaleke ngaphandle komshado. Mhlawumbe abanye bethu bazaleke through i-rape. Mhlawumbe abanye bethu bazaleke ngey'ndlela ey'ningi ezingagcwele, ezingezinhle. Mhlawumbe usaba nokusho ukuthi mina ngizalwa ngabazali abanjani. Kodwa uNkulunkulu ukukhethile. Ngizosho njalo nje namhlanje, uNkulunkulu ukukhethile kuleso simo kusona. Yena ukukhethile ngoba yena akabheki ubuso bomuntu, futhi yena akabheki nane-social standing yomuntu. Akabheki ukuthi umi kanjani emphakathini, rich noma unezinto ey'phathekayo ezinhle, noma uyahlonishwa noma unjani. Ingakho egcizelela ukuthi ebuthakathakeni amandla akhe ayabonakaliswa, ngoba uma ngabe si-strong thina kuzoba nzima ukuthi sigobe. Yena akahluleki ukugoba ngoba phela lithi izwi lakhe nje lilodwa
liphula imsedari, lilodwa nje lihluka amahlathi aselibhalwe, lilodwa izwi lakhe. So akahluleki ukugoba umuntu, kodwa uyathanda ukuthatha abantu aba-fragile, labantu laba abantekenteke, abasebenzisi. Ngike ngabheka nje, ngibheka ukuthi eyi Nkosi yami, bengingubani mina ukuthi ngingathandwa kangaka izulu. Angisiyo ne-firstborn ekhaya, and angisiye nje nomuntu obalulekile ekhaya. Ngibalulekile phela ngoba ngi-member of the family, kodwa angisiye nje nomuntu wangathi uma kuthiwa kwenziwa izinto ngicatshangwe, ngaphandle kwe-manual labour, ukusebenza nje ukuzikhandla. Okwakuba nezinto ukuthi cha, usibanibani uzokwenza lokhu, hhayi uma sekufika usibanibani uyena ozokwenza lokhu. Kodwa kuyenzeka izinto uma ngingekho. I'm not that important kubantu, kumndeni, kuwo wonke umuntu. Kodwa uNkulunkulu wangibona ngiyi-important. Ngathi noma ngiyikhalela Nkosi, anginalo nezwi. Wathi amandla ami ayapheleliswa ebuthakathakeni bakho. Wathi angenzanga iphutha. Uyazi ukuthi washo njengoba asho ngelinye ilanga kuMose. uMose ethi, Nkosi nginamalimi. Wathi akumina yini engiwadalile, ngoba uyakwazi uNkulunkulu, wazi konke ngawe, wazi ngisho imicabango yakho ingakabi bikho, ungakayicabangi, wazi ngisho izizindlo zakho lezi ongeke waziphumisela. Kodwa uNkulunkulu uyazazi, kwasazona zisafomisheka, uyazazi. So uNkulunkulu uma ngabe ekuthuma, yenza. Sizoqinisana nje bazalwane namhlanje ukuthi ukukhethile yena ukuthi wenze umsebenzi. uNkulunkulu-ke bazalwane akasikhetheli into efanayo, futhi akasithumi into efanayo. Ngenxa yokuthi akabheki umuntu, anganikeza nje umuntu ongelutho, amnikeze i-responsibility enkulu, ngoba unguJehova igama lakhe. Futhi uma esekunikeza i-responsibility enkulu, ufuna ukuthi ihlala naye, wazi ukuthi ukhona, ukholelwe ukuthi uma nginaye la empini ngikunqoba konke. Ukholwe, wenze nje njengoDavide, ubuze intando yakhe kukho konke, ubuze intando yakhe, ungadikibali, ungesabi. Njengoba ethi qina nje, ethi uDavide indodana yakhe, qina ukwenze. Usho ngoba uyazi ukuthi uma ngabe sisiqinisa kuJehova, siqina impela. Uyidwala nje, singasaba kanjani sisedwaleni? Ingakho athi uJehova kuMose, ngizokufaka la emfantwini wedwala, bese ubona inkazimulo. Uyasizungeza uJehova ngapha nangapha, aze abeke isandla sakhe sokunene phezu kwekhanda lethu, ukuze singasabi. Uma ngabe-ke ukhethelwe umsebenzi, uNkulunkulu uzokunikeza umsebenzi. Kwesinye isikhathi akunikeza omkhulu, ungesabi, qina ukwenze. Kwesinye isikhathi akunikeza okuncane. Kulezi iy'nsuku ngike ngabheka nje, ngibheka indaba zokungaqasheki kwey'ngane. Uxolo, ungaqasheki kwabantwana bethu, imisebenzi ayisatholakali, imisebenzi miningi ngendlela emangalisayo, nokufunda kuningi ngendlela emangalisayo, kodwa abaqasheki. Sengiyabheka ngithi abanye babo bahlala emakhaya bangafuni indawo, kanti abanye babo bathatha noma yini. Athi umuntu efunde wagogoda, umthole uwuphekha laphaya, unamajazi, umuntu ufundile, kodwa uwuphekha ngoba kuyena ubona isidingo sokuphila sisikhulu kunokuhlala nemfundo igcwale ekhanda, igcwale odongeni, igcwale ema-suitcase-ini noma ku-wardrobe. Wabona kukhulu ukuthi angiziphilise kunokuthi ngihlale la ngingazi umsebenzi engiwufundele ngiwuthola nini. Kukhona abakudelelayo, okuphuma nje bayocela ukuthi ngicela ukukwenzela iwashingi.
bese ngithola imali. Leyo mali ngizothenga isinkwa, mhlambe ngithenge nempuphu, ngiphile. Kwesinye isikhathi basabe nje ukuthi heyi, ngizobonakala ngimophe ey'tolo. Wonke umuntu uzongibona ngiyamopha lapha edrobheni. Hhayi bo, ekugcineni kosuku wonke lowo muntu okubonile uye emzini wakhe noma ekhaya lakhe yena akakhumbuli lutho ngawe. Uma usulambile wena ekhaya, akekho okubonayo. Akekho obona inhlungu yakho ngaphandle kaNkulunkulu. Uma uNkulunkulu ethi qala laphaya, vuma ukuqala lapho. Angisazi ukuthi bangaki abantwana esengiba-encourage ukuthi no, thatha noma yini eqhamukayo. uNkulunkulu uyaprepare. Kodwa nje iningi labo abayithathi leyo advice ngoba babuka ukuthi ngibabukela phansi. Cha bazalwane, uNkulunkulu usethembile with whichever position asibeka kuyona. Nanoma iliphi izinga uNkulunkulu asibeke kulona. Usethembile. Ngelinye ilanga ngike ngakhuluma ngokuthotshiswa. Ngathi uNkulunkulu uyathobisa. Uyakususe kuyi-high horse akubeke embongolweni noma akubeke phansi. Ngicabanga indaba yokuthi ngelinye ilanga kufika insizwa enothile kuNkosi uJesu izobuza ukuthi ngenze njani ukuba ithole umbuso wezulu. Inkosi yamtshela-ke ukuthi dayisa ngakho konke onakho, wabela abampofu. Iba nzima-ke leyo ndaba kule nsizwa. Lithi izwi, bekani ingcebo yenu la kungadli inundu nakugqwala. So yona iqoqelele ingcebo emhlabeni. Uma ngabe-ke sengike ngakubona-ke nami lokhu ukuthi uma ngabe unezinto eziningi eziphathekayo, ucebile ngamanye amazwi ngokomhlaba, awuyivele uyiwishi impilo enoNkulunkulu ngokupheleleyo ngoba unezinto, uyaplana, uyabeka laphayana laphayana, ufuna udumo oluyize ngesinye isikhathi. Ngesinye isikhathi ujabulela nje ukuthi bayakwazi ukuthi ngimi kahle. Uyabona, uze ukhohlwe nanokuthi kukhona ongadlile, kukhona oswele ukuthi ingane uyihambisa ngani esikoleni, kukhona ongenayo nendawo yokuhlala, mhlawumbe ubungamkhokheli i-rent just 2 months esazama ukuthi athole indaba yomsebenzi. Kukhona zonke lezo zinto, but you don't do it. Awukwazi ukukwenza ngenxa yokuthi uqongelela ingcebo yakho yasemhlabeni. Bese lithi izwi isiwula, namhlanje umphefumulo uzothathwa kuwena. So zonke lezi zinto zizobe ngesigabani. Lithi-ke futhi izwi, lapho ingcebo yakho ikhona, ilapho nenhliziyo yakho. Asikho-ke lapho bazalwane, sisekutheni uNkulunkulu uyesebenzisa abantu phaqa abadelelekile ukuthi benze umsebenzi. Ebese eyama nabo athi uma nje ungifunisisa ngenhliziyo yakho epheleleyo uyakungifumana. Kusho ukuthi entweni akuthume yona okukhulu kakhulu ukuthi ifuna yena. Uma usumtholile yena, uyena ozokudayirektha, uyena ozogada, uyena ozoqondisa izinyathelo zakho. Njengoba nje liyishizo ukuthi umuntu unamasu enhlizweni kodwa impendulo yakho konke iwuJehova. Uyena oqondisa imikhondo. Singaplana kodwa kube uyena ozophumelelisa. Manje-ke uDavide-ke uplanile la. Uplanile waze waqoqa, wakholektha i-material, wahlela yonke into. Uma esethi inkosi, njengoba bengicelile ithi inkosi cha, wena izandla zakho zigcwele igazi. Lelo gazi-ke njalo uyena qobo uJehova bemthuma ukuthi phuma, iyahlasela unqobe. Ngoba ubebuza yonke into uDavide. Uthi-ke cha, akasoli uDavide. Akasoli uDavide. Kodwa uyavuma ngoba uyazi ukuthi uJehova wazi konke. Bazalwane, ake sibekeni impilo yethu kulo wazi konke ngathi. Ake singazami nakancane ukuziphathela. Ake singazami nakancane
ngoba ngesikhathi uzama ususi-focus kuNkulunkulu, uyibeke kuleyo nto ofuna ukuyenza, ozama ukuyenza. Sizamile kaningi bazalwane, kodwa usahluleka. Ake sikuqonde lokhu ukuthi masihluleka, ingoba ukhona unamandla ongeke ahluleke. If kukhona into okuhlulekwa kuyona, kuba khona abangahluleki kuyona. Ake sibe yilaba abangahluleki ngenxa kaNkulunkulu. Ake sibe abanqobi egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Ake singabi izehluleki, kodwa sikuKristu. Ngoba yena uthi asiphose iy'nkathazo zethu kuye ngoba uyasikhathalela. Futhi yena uqobo utshatha ngisho ubuhlungu bethu, usho njalo. Uthi wabetshatha nje nobuhlungu bethu, waphilisa ngisho izifo zethu. Ake singazami ukuzithwalela, kodwa ake sibe courageous, ake sibe nomdlandla ekuphoseni, ngoba kasho ukuthi bekani ezinyaweni zami, cha. Uthi phosani kini iy'nkathazo. Iy'mpilo zethu esiy'beke ey'nyaweni zakhe ukuze asibusise, ukuze asenze, asiphe amandla uma nasebuthakathakeni bethu asiqukule, asifukule, asithwale mase sihluleka ukuhamba. Uma thina simfunisisile ngenhliziyo yonke bese simkhonza ngenhliziyo ejabulile. Isho njalo leli vesi. Uxolo. Lithi umfune, uvesi 9, lithi umkhonze ngenhliziyo epheleleyo nangenhliziyo ethokozayo. Ake simazi uNkulunkulu. Ake sazi mhlawumbe ekhaya kini akufani njengalapho Davide, ngoba uDavide uthi kuSolomoni indodana yakhe, ithi khonza uNkulunkulu kayihlo, mazi uNkulunkulu kayihlo, uzisho yena, uNkulunkulu wami. Uma ngitshela abantwana bami ithi mazini uNkulunkulu wami, nimkhonze, njengoba kwakusho uJoshua ethi mina nendlu yami sokhonza uJehova. So uma ngabe uDavide esho kanje kuSolomoni, uyaqhubeka kagcini lapho, uyazi ukuthi mhlawumbe yena angangabi ne-relationship, nobudlelwane ofana nokaDavide noNkulunkulu. So kubiza ukuthi uSolomoni akamfune uNkulunkulu, amfunisise ngenhliziyo, uzomfumana ebese kwazi naye ukuthi ayixoxele noNkulunkulu, angajiki via uDavide. Ngoba uDavide iy'nsuku zakhe zizophela emhlabeni, ahambe. Uma ngabe-ke uSolomoni ethembele ukuthi uzokhulunyelwa uDavide uNkulunkulu, koze kwenzekeni uma esehambile? Yilokho kufanele sifundise abantwana bethu. Kungabi ukuthi nje la ekhaya siyakhonza, siya esontweni sonke. Kodwa into ebalulekile, umuntu nomuntu, ukukholwa kungokwabantu bonke. So umuntu nomuntu kufanele abe nobudlelwane noNkulunkulu wakhe. Umuntu nomuntu akakwazi ukuziyela. Phela ngesikhathi iNkosi uJesu ibethelwe esiphambanweni, kuthiwa kwadabuka isihenqo sethempeli. Ukudabuka kwesihenqo kusho ukuthi noma ubani akwazi ukuziyela manje endaweni engcwele. Uma ngabe umuntu ilo nalowo eziyela ngokwakhe, ufike ami, ngike ngicabange le nto ye-scan noma ye-X-ray, ukuthi uvele ungene nje umshini uthathe bese uveza izinto ey'ngaphakathi. Nathi uma siya lapha endaweni engcwele, uma siya kuNkulunkulu ngomthandazo, kuba ngathi siku-X-ray nathi, ubona yonke into, akukho angakuboni. Abone ngisho nemicabango isekude, abone ngisho izifo zisekude. Mhlambe 10 years down the line, abone ukuthi ngiyoba nesifo esithize. Uma ngihlala kuye, uzongipha amaso okunqoba, uzongikhombisa ukuthi bewuzofa la, kodwa sengenze nje usungafi. Mhlawumbe indlela engizokubiza ngayo, kodwa wena wazi. So uma ngabe simfuna uJehova, kuhle simfune ngenhliziyo epheleleyo, simfune nje uqobo lwethu lonke. Isho njalo ithi uma simthanda uJehova,
ingqondo, ngenhliziyo, ngomphefumulo nangamandla. Sikhonze yena ngakho konke esinakho. Uma ngabe-ke yena eseduze nathi, asinqotshwa yilutho. Uma nje yena eseduze nathi, akukho esingeke sikwenze. uNkulunkulu-ke uma ekunikeze umsebenzi omkhulu, kubiza ukuthi wena usho ukuthi Nkosi, anginawo amandla, ngoba amandla atholwa kuye. Umtshele ukuthi Nkosi, ngibuthakathaka, ngoba uyakubona vele ukuthi ubuthakathaka, ukunike lowo msebenzi ngoba efuna ukukuthwala, efuna ukukuqinisa. Ukuze uSolomoni abafowabo bamhloniphe, okufanele bazi ukuthi uhamba noNkulunkulu, uNkulunkulu kayise, uNkulunkulu kade ehamba noDavide. Kwakufanele ukuthi bazi ukuthi ngeke simthini. Yena vele uzalwa inkosikazana nje engene ngephutha la ekhaya, kodwa ngoba unoNkulunkulu, isithunzi uNkulunkulu amphe sona. Uma ngabe-ke nawe uzothunywa bese uyayeka ukwenza. Lithi-ke leli vesi, uvesi 9, uthi uma umshiya uyakukulahla kuze kube phakade. Lithi izwi likaNkulunkulu, angisazi ukuthi likuphi kodwa lithi oseke wanambithisa ebese hamba, kuyoba kubi kakhulu kuyena. Uma ngabe usuke wabeke isandla egejeni bese ubheke emuva, kuyonakala. Sambona nonkosikazi kaLothi, wabheka emuva eGomora naseSodoma kusha, waphenduka isithulu sikaSawoti. Kusho ukuthi uyakulahla kuze kube phakade. Asiqapheleni-ke bazalwane, umsebenzi esiwenzile, esiwunikeziwe siwenze. Noma ngabe kuthiwe uzoshanela nje endlini yenkonzo, kwenze ngokuzimisela, ngenhliziyo yakho yonke, nangengqondo yakho, nangokuthokoza, bese uyaqina. Kungabi bikho lutho nje, kungabi bikho muntu nje nozokhuluma into ezokudikibalisa, ngoba uyamazi umuntu ohamba naye. Umuzwa kuba nobuhlungu emphefumulweni, uyamazi uzomtshela. Angithi awuzukutshela umfundisi, awuzukutshela umamfundisi, kodwa uzotshela uNkulunkulu okuyena okubizile. Kunephutha esilenzayo singabazalwane, uma senza into ebandleni noma nje endlini yenkonzo, senzele umfundisi noma umphathi walelo bandla. Cha bazalwane, okwenziwe endlini kaNkulunkulu akukhona komuntu, kungokukaNkulunkulu, yena ongumvuzo wabo bonke. Uma sifuna umvuzo kuNkulunkulu, kumele asethembeke ngisho ey'ntweni ey'ncane asinikeza zona, sizenze ngokuthembeka. Lithi izwi kwabaseFesu 10, Efesu 6 uvesi 10 lithi, yilona kuthiwa qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Bese lithi laphayana kwabaseKolose 3, lithi konke enikwenzayo kwenzeni ngenhliziyo engathi kwenzelwa inkosi, hhayi abantu. So konke esikwenzayo asikwenzi ngathi sikwenzela inkosi, hhayi abantu, hhayi nokuthi ngathi, asikwenze sikwenzele inkosi. Uma wenzela inkosi wenza ukuthi wenzisise, ngoba uyazi ukuthi ubona ngisho ekujuleni kwenhliziyo, uyahlolisisa inhliziyo, ubona ngishoni, ubona ngisho imicabango. So umuntu onjalo awukwazi ukumfihlela lutho, kufanele ukuthi ube oqinisile nje phambi kwakhe ekujuleni kwenhliziyo, futhi uzinikele. Nkosi, uma-ke kwaba khona ukudlula nje komcabango omunye muhle, ngicela ungikhombise khona ngizolungisa. Siphila impilo yokuthi silungise bazalwane, silungise ngisho ukungakhulumi kahle, izwi eliphuma singanakile, siyalikhalela ekupheleni kosuku. Ekupheleni kosuku uma usucabanga ukuthi ngenzani ngathini, usureflector izenzeko zosuku, kulala ubakhona ube nayo umcabango, mhlawumbe angikhulumanga kahle, mhlawumbe angizange ngiresponde kahle, mhlawumbe angimbhekanga kahle, noma ngabe awusakhumbuli. Yikho siye sikhuleke uma sesiyolala, sikhulekela ukuthi inkosi ayisithethelele, asisuse konke lokho esingasakukhumbuli, esingakunothisanga, esikwenzile kodwa.
njengalokho uJobe wayehlale enza ecelela amadodakazi abantwana bakhe intethelelo kuNkulunkulu ethi mhlawumbe kukhona abone ngakho. Wayesuke engekho emadilini abo, kodwa wayethi mhlawumbe kukhona abone ngakho. Nathi iyona mpilo kufanele siyiphile, ukuthi mhlawumbe Nkosi khona la ngenzanga kahle khona. Uma senze njalo-ke bazalwane, sobe siyamfunisisa uNkulunkulu, sobe siyamfunisisa nje uJehova, so yena akazi ukusuka eduze kwethu uyohlale khona, ngoba simbuza umzuzu nomzuzu, Nkosi ngisenza kahle, Nkosi ngisahamba kahle, Nkosi ngiphendule ngithini. Isikhathi sonke ula eduze kwakho. Bazalwane, Nkosi yomusa ibe nani. uJesu Kristu inkosi esikhulu. Siyabonga Baba wethu ongcwele, izwi lakho siyacela ukuthi ukhulume ngalo ey'nhliziyweni zethu ngamunye ngamunye. Nkulunkulu wethu, uyazazi iy'dingo zethu, uyayazi nemisebenzi osithume yona. Nkosi, vuselela onembeza, sifunisise okuyintando yakho, bese siyenza njengalokhu sithuma. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyabonga-ke bazalwane, siye saba nenkonzo yabesilisa imnandi ngendlela emangalisayo. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibonge kakhulu kuma-branch akhiphile abantu ukuthi bazosilekelela. Ngiyabonga kakhulu ebranchini yaseWilo, ibranch yasoThongathi, bese kuzoba abakhona la ekhaya eRichards Bay abathi bayinikile ithuba baphuma bazosilekelela, besidinga ngempela ukulekelelwa. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani bazalwane, simbonge nangalabo kade besithwele ngemkhuleko, ikakhulukazi bonke omama ey'ndaweni ey'hlukeneyo, ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Siyazi ukuthi bebesithwele ngemkhuleko, bekuyinkonzo yokuqala le yabesilisa, sobe singazi ukuthi kuzohamba kanjani, kodwa besethemba ukuthi owuqalile umsebenzi uyawufeza. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, sizwile nokuthi bahambe kahle bephindele emakhaya. Nkosi iphinde yasihlonipha futhi. Konke sikucelayo Nkosi yasenzela. Selokhu saqala ukuzohlangana eRichards Bay, asikaze sibe ney'ngozi. Siyambonga uNkulunkulu. Enhlizweni yami hlele livuka leli lithi u-115 eCilongweni othi abantwana beNkosi abanazo izingozi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Bazalwane, niqhubeke nisithwale. Njengamanje sibheke enkonzweni yabantu abasha. Siyacela bazalwane nibalethe abantu abasha. Ukuletha abantu abasha akusikho ukuthi nje bazokhontrolwa, kodwa bazofundiswa indlela yokuhamba phambi kaNkulunkulu. Njengoba izwi lisho lithi hamba phambi kweNkosi ngokuthembeka. Bazofundiswa indlela yokuhamba phambi kaNkulunkulu ngokuthembeka. Bazofundiswa indlela yokuthi awukwazi ukugxuma uyohlonipha uNkulunkulu ungabahloniphi abazali. Inhlonipho iqala la egcekeni. Bafundiswa indlela yokuqina, ukuqina nje ekukholweni, ukuqina nje empilweni, ukwazi ukuthi awunciki nhlobo okwakho ukuhlakanipha. Bafundiswa ukuphila nabantu, bafundiswa i-independence yokuthi uma ungekho phambi kwabazali ufanele ube yilolu hlobo lomuntu. So kubalulekile bazalwane ukuthi sibalethe abantwana bethu beze ey'nkonzweni zabasha. Uma ungakwazi, uma ungabe ubona ukuthi kuzokuhlula, qala manje ucele kuNkulunkulu, ucele kube ngazuthi ayikho enye into uyophinda uyicele. Uyabona ukuthi ukucela ngamandla akho okugcina. Qala manje ucele, Nkosi yami ngiyakucela umntanami aphumelele, futhi ngiyacela ukuthi usebenze enhlizweni yakhe, ngoba ngeke kusize vele nokuza kodwa abuyele enjengoba enjalo emuva. Yikho kufanele sicele, sinxuse. Thina nje singomama, abanye bangobaba kodwa badlala nendima yokuba ngomama. Asibophe ibhande, sicelele abantwana bethu ukuthi Nkosi yami, nowami umntwana axhumane. Nani baba khona oTimoteyu,
babakhona oDavido Samuel nala ekhaya. Ake kuvele lokho. Bazalwane, sengikhulume kakhulu ngaqeda idatha leni, ngixolele. Umama nje ohlale ekhathazekile ngezimo zempilo. uJesu Kristu uyinkosi. Nibe nosuku oluhle.